Mina ngikhule ka-slum, usigqoko noketelo berula ngespantam, iminyango bekhahlela befika ngequantum, ingane beyithathela imali beyiphathela, kodwa manje impilo ibashintshela. Nami ngikhule ka-slum, usigqoko noketela berula ngespantam, iminyango bekhahlela befika ngequantum, ingane bethathela imali bephathela, kodwa manje impilo ibashintshela. Uwazi ukuthi itheke. Yabona sosha mfana. Sengikhathele ubusilima. Yabo le ngane leya lapha ngaphezulu la ngiyayala ngithanda. Ngiyayala ngikhathele ukuba isilima mina. Yale mfethu. Izolo ngenza isilima. Namhlanje ekuseni ngenza isilima. Emini ngenza isilima. Kusasa ngenza isilima, ngonyaka ozayo ngenza isilima, hayi ngikhathele mina. Ngiyayala. Ufonele manje uyale mfana. Ayikho le. Unayo i-time lapho? Ay. Enibabonile, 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 enibabonile. No. Hello. Ya kunjani? Ngiyaphila, wena unjani? Ah ngiyaphila na. Ya ukhuluma nami la. But ey bengifisa ukutshela ukuthi yabona lento yethu ukuthi ayisebenzi. Ngcono vele sihlukane. Ah manje usuthini ke manje? Ngisakufuni. Uzosola wena. Hayibo. Angisakufuni ngizwa lokho wena. Uzosola yazi? Yazi ukuthini ngicela uhlukane nami. Alright. Nazo, hey. Ngamenya. Uyangala? Hey, uzokwenzani? Cha, ngike uyangala. Hayi, sho mfethu, hayi ngisafunywa la esitolo mfethu, ufuna iphepha yabo kanjalo. Eh, awuphuthume. Hayi, sho okay. Yabona. Njani? Okay, futhi ngiphethe. So ngiyabona. Yonke ngibhemile futhi. Yini intombi yakho? Intombi yami yenzeni intombi yami? Hayi i-ex yakho. Yenzeni ex? Iwini lotho. Iwini lotho. Mara sosha yabona nje. Umuntu akanamali, akanamali. Yabo selo wahlukana nale ngane nje mfethu, hawu namabhadi wodwa. Nalutho. Manje ucabanga senze njani? Ah bathi uplan ukhona uplan mfethu kodwa manje mawungenayo inkinga singawushaya manje lo plan lo. Ah sushaya mfana. Cha mfethu yazi phela le ngane iyawina 3 million. Kumele sine siyitholile le mali. Kodwa yazi ukuthini? Iplan ikhona. Sa. Mina ngikhule ka-slum, usigqoko noketelo berula ngespantam, iminyango bekhahlela befika ngequantum, ingane beyithathela imali beyiphathela, kodwa manje impilo ibashintshela. Nami ngikhule ka-slum, usigqoko noketela berula ngespantam, iminyango bekhahlela befika ngequantum, ingane bethathela imali bephathela, kodwa manje impilo ibashintshela. Uwazi ukuthi itheke nalo mjinto ekuthiwa usigqoka imithi kanti ithayima lakhe. Yangon sis, I'm pregnant. You are pregnant. Yeah, una 5 months pregnant. And ingane yakho. Funa ukuba rich, nami ngiphatha umatip, nami ngiduma umhlaba wonke njengomtata umatip.